Yo sanibonani. Ngixoxele ngijola nespoki. Ngingazi ukuthi ispoki. So ke indaba yami kanje. One day ngiyadrive ngibuye emsebenzini. Lapha ngabo 11:30 ebusuku. So kule ndawo ke thulekile ke kule ndawo zako Eastern Cape. Ngiyahamba ngakhona ke. So kunabantu abamile emgwaqweni ke, so abanye baya ngapha ngiya ngakhona, abanye babiya kwelinye side. So ke kugibele lo bhuti oyi-1 kulabantu kade besemgwaqweni uthi naye uya ngala ngiya ngakhona. Nangempela ke sihambe ke sithi mesidlula kwenye indawo wathi lo bhuti naku la sashonela khona nabangani bami. Ngithi mina usho ukuthini uthi nashonela la? Athena hayi asihambi, hayi nangempela ngijothi hayi musuyazijogela, ushone kanjani umuntu nangu sihamba naye. Hayi ke nangempela ke sihambe ubhuti abantu ashele ke. Ngithi hayi ngeke mina nginayo umuntu, so angidinge umuntu. Hayi kingabi nankinga ke leyo nto, ngimdrophe ke ngalapho esitobhini sakhe kawayehla khona. So next day same time ngiyadrive, hayibo nangu same bhuti, same clothes. Hayi ngiphinde ngimgibeze, hayi sihambe ke siyancokola nje nobhuti. Aphinda ashele ke ngithi hayi awuthi ngimqome ngoba vese ke ngathi sesohlele esihlangana, so sesobe sihambisana ke sobabini. Hayi ke nangempela ke nje zidlule ke nje izinsuku ke ngimane ngihlangana naye menganga emsebenzini asifonelani ke, ngazi wayengena phone ke, so nami angizange ngize ngicabanga ukuthi ke but njalo ke siyahlangana lapha yana same stop sihambe. Kwathi one day ke athi ngibese ngithi ke mina ngicela sihambe ke ngiyomdropa kubo. Hayi nangempela ke sahamba ke ngiyomdropa kubo, sangena esangweni sahamba ke saye roomini yakhe. Athi ke naye ucela ngihlale ngingahambi. Ngithi mina okay no it's fine, ngizohlala ngeke ngize ngihambe ke. Nangempela ke ngikhi imoto yami ngibuye ke ngize kulala la ngisho ekhaya ukuthi hayi angibuyi namhlanje, so ukuze bangangilindi. Hayi kubhuti abantu silale, man ngiyagodola, so ngimbathe ke oblanket abakhona ke. Nangempela nombhede wakhe man ngezwa lo mbhede uqinile ngcono kwaye laba bawotsegetsege, but kingabi nandaba ke mos leyo nto. So silale ke siyancokola ke nje lana ke ngempilo ke nje izinto esenzakalayo nokuthi umuntu wenzani. Oh my gosh. Okay, part 2 ke guys. So busy ke sino baby siyakadlisha lana ake we're not kissing, so we busy cuddling guys. I was so in love nalendoda ngalendlela ukuthi bese ngibone ngazuthi siyashada ngeweekend. Sikuleya vibe yokuthi ngifuna nabazali bakwazi kangendlela bese ngimthanda ngayo. Ubani owake wajola nendoda nje vele ifike nje nifuna ukukhadlisha, not even kissing, engafuni nje nokuthi nenze nix, niyabhizi niyakhadlisha lele esifubeni snack pack esifubeni sendoda. Hayibo kwaze kwamnandi emjolweni angendlela ngisho ngithi yabona lo uye ngoba ngangasaziboni nje ukuthi ngizophinde ngijole nomunye umuntu, ngase ngiba ngizoshiya kwayilo khona ngiqhubeke nomuntu wami ngendlela engangise ngimthanda ngayo. Hayi ke sazincokolela ke no baby, siyaplana ke nje, sesiplana ngefuture ke nje nesandwa sami. Hayi ke kwasa ekseni ngahamba kusemnyama, then ngamshiya ke esalele ke naye, then ke ukuthi vele sophinde sihlangane ke late. And ke kwase kuyisikhathi sesijola nje, ngizizwa ukuthi nami ngingambonanga mani ngathi angikho right kahle kwayisekhandeni leli, ngathi ngiyamperingana nje mengabonanga indoda yami. Nanokuthi lokhu sibonana ebusuku kumina akufiki ngoba vele ebusuku isikhathi engibuya ngasemsebenzini, and naye ubaby uyasho ukuthi uyasebenza, so naye ubuya late. Ake nganganakanga ke nje. Yo Jesus, zange ngathanda umuntu kanje, ngangimthanda lo wamuntu. Hayi ke ngahamba ke nango ke mina phela ngiyosurprise ubaby, bengithe ngizoba off naye wathi uzoba off but uzobe busy ngiyakwazi ukungibona. So ngathi let me go surprise usithanda sami phela, sengiyakwazi Moscow. Ngiyafika ke nangempela kubo ke hayi ngicela ubani
hayibo umazelaphi ngithi hayi sisebenza soba u2 because mase ngifuna abazali bazothi ngizothini ngithi hayi sisebenza soba u2 kuthi hayibo ubani washona 3 years ago ha guys ngabanda ukubona emogibela ibhano kube ngathi amathumba yanyuka ngabanda ncenga phakathi kanamba ngithi kanjani nje kade nginaye last week so ubethena ke namhlanje and bese ngakwazanga ukubonana ke nje insuku eziningi lento engithema ngize ngiyomsurprise hayi kuthwe ke nangempela siyahamba ngempela nanti ithuna lakhe umuntu Jesus ngangikhohle ngisho ijezi lami phezulu kwethuna lakhe lapho engangilishiye khona kade ngilele khona phela ngoba ekseni ngenkathi ngihamba ngizange besalithatha ijezi ngalikhohlwa nje kanti ngilikhohlwa le jezi bengibathe lona ubusuku bonke phezulu kwethuna ngiyanitshela ngasho ngathi umjolo no more ngayeka kwayilo msebenzi ngaresigna dayisa kwamoto leyo ngoba kwamoto ngaseyibona ngathi namabhadi nje kwayona